zempilo ma. Angazi mina ngizoyithini le ndaba. Angazi mina ngizoyithini le ndaba. Ngikuniki access ku VIP. Awu ngibona sekukhanya ama-flash wenana. Awu ngathi ngizlayi. Sengathi ngitshola ne-groupie. Ufuna bekubona unami. Ngiyala sengathi ngitshola ne-groupie. Ufuna bekubona unami. Ngiyala izinja zempilo ma. Umuntu otiti otititititi. Ufuna bekubona unami. Ngiyala sengathi ngitshola ne-groupie. Ufuna bekubona unami. Ngiyala izinja zempilo ma. Umuntu otiti otititititi. Angazi mina ngizoyithini le ndaba. Izinja zempilo ma. Angazi mina ngizoyithini le ndaba.